Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu nga-2008 Eden Lake. La siyiqala ngoJenny owesifazane owayefundisa iy'ngane preschool sekuphuma isikole sey'ngane ey'fundisayo. Ngaphandle kwesikole emotweni sibona i-boyfriend yakhe uSteve wayemlindile ephethe iring afuna ukuprophosa ngayo. UJenny wafika emotweni kaSteve wangena bahamba. Lezi iy'thandani zayiplan ukuphuma out for i-weekend ziyoshaya umoya. Njengoba sibona ukuthi babe-drive behamba indawo ende. Nokwathi sebehamba isikhathi eside baspenda ubusuku kwelinye ihhotela. Banothisa ukuthi abantu bakule ndawo babathandisisi kahle abantu abaqhamuka ngaphandle njengabo. UJenny waphinde wadidiswa ukubona omunye wesifazane esakaza ingane yakhe ngempama kabuhlungu. Ngakusasa iy'thandani zaqhubeka nohambo seyifika kwenye indawo ekuthiwa Eden Lake, la babezospenda khona i-romantic trip yabo ye-weekend, nokuyindawo eyayisehlathini. Baqhubeka abadrayiva baze bafika maphakathi nehlathi la bazospenda khona i-weekend yabo ngakuleli damu ekuthiwa Eden Lake. Sebefikile bafica omunye umfana ekuthiwa u-Adam owayeyihlalele enza ama-drawing ebhala kwelinye iphepha lakhe. UJenny wambuza ukuthi udwebani. U-Adam watshela uJenny ukuthi wathi uma wakhe angakhulumi nabantu angabazi. Iy'thandani zamshiya kanjalo umfana omncane u-Adam bahamba sebeyohlala ngasedamini lapha bezorelaxa khona bethamela ilanga. Emva kwesikhashana kwafika abanye abafana bafike bahlupha u-Adam badabula nalamaphepha ayinama-drawings ayewaphethe. UJenny waphatheka kabi ukubona lokho, wathi uSteve abangayingeni ngoba abafana bajwayele vele ukudlalisana rafu. Iy'thandani zahlala zazazumeka bethuswa ukukhonkotha kwenje eduze kaJenny. Inja yathathwa omunye walabafana abahluphayo ngesikhathi behleli ngakwelinye isayidi bedlala kakhulu music. Ngenxa yokushisa uSteve wahamba wayongena emanzini for ukuyoyipholisa. Le nja yabuya futhi yazokhonkotha uJenny ngesikhathi imthela nangamathe. uSteve wabona lokho wacasuka waphuma emanzini eseyotshela labafana ukuthi abazama ukwehlisa umsindo kulo music wabo bese beqoqa inja yabo. Amagama labafana kwakuBrett, uCooper, uHarry, uRicky, intombazana uPaige bese kuba uMark. Umnikazi wenja kwakuBrett kanti igama lenja kwakuBunny. Bavele bamhleka uSteve bangayilalela yonke into ayishoyo. Intombazana uPaige yaze yambuza ukuthi ubukani umzimba wami. uSteve wazizwe ecasuka wabashiya wahamba. Esebuya uSteve watshelwa uJenny intombi yakhe ukuthi abahambe bayohlala kwenye indawo. uSteve watshela uJenny ukuthi ngeke aze ahambe yena esatshiswa abafana abancane kanje. Lokho kwamcasula uJenny, wayibona esephoqeleka ukuthi ahlale noma ebona ukuthi labafana babebuka umzimba wakhe ngey'popolo. Kwathi lethi bahamba labafana kodwa bathi sebedlula bakhuluma ukudelela kuJenny noSteve. Iy'thandani zahlala lapho kwaze kwasebusuku ngesikhathi bezwe ngathi kunemisindo eqhamuka ehlathini kodwa bayiziba bangayinaka. Kusasa ekuseni bathola ukuthi ukudla kade bephethe sekuhanjwa iy'nambuzane. Bangena emotweni sebehamba beye edrobheni for ukuyodla i-breakfast. Kodwa bathola ukuthi isondo lemoto yabo seliphantshiswe ibhodlela lotshwala ebelishiwe labafana izolo bebeliphuza. Kodwa lokho akumvimbanga uSteve ngoba wacasuka washintsha isondo lemoto yakhe baqeda lapho bahamba sebeye edrobheni. Nokwathi emva kwesikhashana sebekule ndawo edayisa khona ukudla, uSteve wakhuluma nomunye wesifazane osebenza khona la. Alabafana bahamba nentombazane bebebahlupha ehlathini, embuza uma ebaza abazali babo khona ezokhuluma nabo. Kodwa lo wesifazane waphendula ngokuthetha etshela uSteve ukuthi akuzona iy'ngane zakhe ethi not my kids. Nokwathi sebehamba lapho uSteve noJenny babona komunye umuzi kulela amabhayisikela labafana bebebahlupha ehlathini. Wamisa imoto wehle sethi uyokhuluma nabazali babo. Wangena kulowo muzi ememeza ebuza ukuthi kukhona nokhona, kodwa kuphendulanga muntu ngoba kwabonakala ukuthi la ekhaya akho muntu. Kodwa kuphelanga isikhathi kwafika umnikazi womuzi uJohn. Lokho kwamthusa kakhulu uSteve ngoba waphuthuma wacasha upstairs. Kodwa ngebhadi wathinta into eyambangisa umsindo. uJohn wangena ngoba eyitshela ukuthi indodana yakhe uBrett. Lokho kwamthusa uSteve waze wagcina sephume ngewindi wehle sehla ngeroof yama-tiles. Wagcina ebuyelile emotweni yakhe ngenhlanhla kabonwanga umuntu. Lezi iy'thandani zaqhubeka nospend isikhathi sazo kwe-Eden Lake, nokuyilapho uSteve abona khona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi apropose kuJenny ngesikhathi ethi uyothatha iring. uJenny wanothisa ukuthi isikhwama sabe bebesiphethe sesintshontshiwe sinaney'khiya zemoto. Iy'thandani zagijima seziyobheka imoto yazo zafica ukuthi la ebipaka khona ayisekho esintshontshiwe. Ithathwe yilabafana abancane abahluphayo, lokho kwabacasula. Zisamile iy'thandani zadakha seyicishe ishayiswa imoto yazo yayisishayelwa uBrett. Labafana babesemotweni bayithuka lezi iy'thandani basuka lapho bahamba ngemoto yazo. Kwahamba isikhathi kwaze kwakuqala kwahlwa sibona ukuthi iy'thandani zisaqhubeka nokuhamba ngey'nyawo. Nokuyila zaphinde zababona futhi labafana bebasa umlilo ehlathini bekhahlela elinye icage elalinesilwane esivalelwe. uSteve wafika kulabafana wacela ukhiye bemoto yakhe nefoni yakhe newallet yakhe. uBrett wathi kuSteve akathathanga lutho yena, wathi uSteve kumanje ugqoke iy'buko zami. Ifoni kaSteve yavele yakhala ephaketheni lebhulukwe likaBrett waqonda khona uSteve ethi uyithatha back kanti uRicky uzovela akhipha ummese. Lokho kwasusa ingxabano enkulu eyagcina isecasula nenja uBunny eyayisithi luma uSteve wazivikela ngokuyigwaza ngommese uSteve. uBrett waphuthuma ukuyovala inxeba lenja
yakhe esiyopha. uSteve wathi ayiphuthunyiswe esibhedlela seyilwane. uBrett wacasuka wajikujelela uSteve okhebe emoto yakhe emtshela ukuthi akasuka ahambe la. Nokwathi lapho iy'thandani sey'suka ngamajubane seyibaleka inja uBarney yavele yafa. Wacasuka kakhulu uBrett wathatha abangani bakhe ukuthi ababajahe. Iy'thandani zasuka ngemoto lapho sezethi ziyabaleka kanti imoto izovela isitakhe. Nakathi sabambekile imoto bafika abafana abancane sebegijima bacosha inqwaba yamatshe bejikijela imoto bayiphahlaza namathoshi. Ngenhlanhla uSteve wagcina ekwazile ukukhipha imoto yahamba kodwa ngenxa yokuthi kwakumnyama yashayisa isihlahla. Igatsha elikhulu lesihlahla labhobeza iwindscreen la ugwazi uSteve lamlimaza. Wakhala kakhulu esebambekile engasakwazi ukuphuma. Watshela uJenny ukuthi akaphuma azame indlela yokuya edrobheni ayofuna usizo. uJenny wayekhala waphuma esegijima esethi uyofuna usizo kanti uzobezwa labafana beza begijima wavele wacasha ngaphansi kwamagatsha ey'hlahla. Badlula abafana bangambona uJenny kodwa baqonda ngqo kuSteve wayebambeke emotweni. uBrett wayecasukile etshela uSteve ukuthi uzomthwalisa kanzima ngenxa yenja yakhe ayibulele. uJenny sayabona ukuthi wagcina engaya ngedrobheni kuyofuna usizo ngoba simbona ngakusasa ekuseni ephuma la ekade ecashe khona kukhombisa ukuthi uhlale ebusuku bonke. Wethuka uJenny mayifica emotweni yabo uSteve engasekho engamazi ushonephi. uJenny wabona kungcono alandela amaconsi egazi la aya ngakhona kanti uzobona ngempela uSteve wayelimele ezungezwe yilabo abafana bembophe ngocingo oluhlabayo. uBrett wayecasukile watshela uSteve ukuthi nentombi yakhe izozala uma ekubona la. uHarry wagcina esekhuza umngane wakhe uBrett emtshela ukuthi amdedele uSteve ahambe. uBrett watshela uHarry ukuthi ngeke sisakwazi ukumdedela ngoba singaboshwa sonke. uHarry wathi ngeke siboshwe sonke ngoba ngikaze ngimthinte. uBrett wakhipha ummese wanikeza uHarry wamphoqa ukuthi naye akalimaze uSteve. watshela intombazane uPaige ukuthi akarekhode ngefoni khona kuzoba nobufakazi bokuthi bonke bebeyingxenye yokulimala kukaSteve. uBrett wenza bonke abangani bakhe bagwaza uSteve one by one. uJenny wayecashe ehlathini ekhala ebuka kushintshwana ngokugwaza boyfriend yakhe. noJenny yayingekho into ayingayenza. emva kwesikhathi uJenny wabona ukuthi akanayo inetwork efonini wasebenzisa ukuphera iBluetooth nefoni kaSteve wadayela khona u999. uBrett wayiphethe ifoni kaSteve wangenelwa imessage wayikhatha off leyo call wabona ukuthi kushuthi uJenny khona kanti bazothi uma bembona uJenny wasuka wabaleka nabo baqala bamjaha ngamabhayisikili. lokho kwanika uSteve ithuba lokuyiqaqa kulolu cinga ayiboshwe ngalo. uJenny wayesabalekela labafana babemjaha ngamabhayisikili wavela wathatha igatsha lesihlahla wabakuvimba ngalo bawa belandelana. wathi sebaleke wabashiya uJenny labafana waqhamukela kwenye container. wathi mayibuka ngomnyango wabona iradio over phezu kwetafula kodwa umnyango wawukhiwe ngeketanga engakho afaka isandla ngesikhathi ethi uzama ukuyidonsa ngethuluzi. yawela phansi yaphuma ibhetri. beza begijima kakhulu abafana bemfuna la uJenny kanti izovela gaxele ngejakhethi emnyango. wayekhumula washiya ilenga lapho wajikela emva kwetrailer wacasha. bawugqekeza umnyango ngesikhathi befuna uJenny ngaphakathi kodwa siyathola ukuthi uJenny wayesecashe ngokulala ngaphezu kweroof yecontainer. uRicky wayehamba yedwa wathola ukuthi uSteve weqile wafonela uBrett basuka lapho sebeyofuna le ndoda elimele. uSteve wakwazi ukugijima aze afike emotweni yakhe kanti uzothi uyayivula ikhali alarm kanti nalabafana bazoyizwa. uSteve waphuthuma lapho ukuthatha lezo zinto ayizoyidinga wasuka kuleyo ndawo. bafika emotweni abafana uSteve esehambile kanti iy'thandani ngenhlanhla ezoyithuka seyihlangana ehlathini. nokwathi lapho seyibaleka uSteve wayesewiki kakhulu eselimele ingakho uJenny wamthatha baze bayocasha kwenye indlu encane yamaplanga nokuyilapha ezama ukumlapha khona amanxeba la alimele khona. kanti ephaketheni laSteve uJenny uzothola iring la kade eplana ukuthi uzomproposa ngayo. nokuyilapho uSteve atshela khona uJenny ukuthi ngaleyo ring bengithi ngizokucela uvume ukuthi sishade. khona lapho bafika abafana bamabhayisikili iy'thandani zaphoqeleka ukuthi isuke lapho seyibaleka futhi. bangena labafana kuleyo ndlu yamaplanga bathola ukuthi iy'thandani ayisekho sekusele omaka begazi kuphela kanti uJenny noSteve babesemanzini ngaphansi kwaleyo ndlu yamaplanga. kwathi lezi y'ngane seyihambile uJenny wakhipha iboyfriend yakhe emanzini kodwa ngebhadi uSteve naye ngaleso sikhathi wayengasanyakazi. nokuyilapho uJenny wabona khona ukuthi uSteve angashona uma engalitholi usizo. uJenny wabona kungcono ukuthi akaphuthume edrobheni kuyofuna usizo. wafihla uSteve lapho wamboza ngey'hlahla. uJenny wagqoka leyo ring wathi ngiyavuma iproposal yakho ukuthi sishade. uJenny waphuma lapho eseplana ukuya edolobheni ngesikhathi esegijima ngokulandela iy'ntambo y'kagesi kanti uzothi esagijima wagwazwa insimbi ecijile mbhoboza unyawo wawela phansi. wakhala kakhulu ngenxa yey'nhlungu lokho kwenza abafana bamuzwa futhi. bagijima sebeya la iqhamuke ngakhona ivoice ekhalayo kwaphoqa uJenny ukuthi acashe. wabamba induku ngamazinyo ngoba wayeselindele ukuzwa ubuhlungu ngesikhathi ezidonsa leyo nsimbi yamgwaza onyaweni. uJenny wazama ngawo wonke amandla ukukotelela ukuphumela phezulu kanti uzohlangana nalo mfana esimbona ekuqaleni uAdam. uJenny wacela umfana ukuthi akamuse kuma wakhe. uAdam watshela uJenny ukuthi uma wakho usemsebenzini. uJenny wacela uAdam ukuthi awumkhombise indlela yangasedrobheni wavuma uAdam kodwa kunokuthi alandele iy'ntambo zey'gxobo kagesi wamholelela maphakathi nehlathi nokuyilapho uAdam aqala khona wabhala efonini yakhe ngathi kukhona umuntu akhuluma naye. uJenny watshela uAdam ukuthi ucela amfonele amaphoyisa wathi uAdam inetwork ayikho yena uyidlalela igame. uJenny akayikholwanga into eshiwo yilo mfana wazama ukugxavula ifoni kaAdam. nokuyilapho abafana abahluphayo abafika khona okuvela ukuthi uAdam wayebabizile.
uJane wayekade equlekile waphapha meseboshwe ebhanqweni esihlahla eduze kweboyfriend yakhe uSteve wayesevele eseshonile. Abafana bachela ngopetrol bazungezisa la ehleli khona izithandani for ukuthi babashise. uHarry wacela uBrett ukuthi akayiyeke lento angayenzi ngoba owesifazane usaphila. uBrett watshela uHarry ukuthi akanandaba, waphinde watshela uPaige ukuthi akarekhode yonke into. Wanikeza uAdam umentshisi wathi akabalayithi. uAdam walayitha wasaba ukwenza lokho kodwa uBrett wamsabisa ngokuthi uzombulala kwayena. uAdam wawulayitha umentshisi wawuphosa lapho waqala washisa uSteve. uJane wayekhala ecela bamxolele kanti langabi lomlilo lizophakama lishisele intambo ezembophele esihlahleni wakwazi ukuphunyuka. uBrett wahamba esethi uqonda kuJane. uJane wakhahlela ibhakede elinekerosini waphosa igatsha elivuthayo kwadaleka umlilo wabahlukanisa. wabaleka uJane. uBrett wagaxa ithayi ku-Adam esabisa uJane ngokuthi uzoshisa uAdam uma engabuyi uJane. uJane akakunakanga lokho waqhubeka nokugijima. wathi esemile uJane ebukela kude wabona uBrett ebhunyela uAdam ngekerosini wamlayitha ngomlilo wavutha uAdam. uJane kwamthusa kakhulu ukubona leso sihluko esenziwa uBrett waze waphalazwa. Ngisho abangani bakhe uBrett abasijabulelanga isenzo sakhe kodwa babengenaso isibindi sokuphikisana nomngane wabo oyisiqhwaga. uJane wahamba waze wahlangana nendawo enale map yaleli hlathi elikhulu waphahlaza iglasi eyayivalele wayikhipha leyo map wayibuka. Kanti khona lapho uzobezwa labafana sebeza. uJane wayongena komunye umgqomo kadodwa wayivalela khona wacasha. ngakulowo mgqomo uRicky wayitshela umngane wakhe uBrett ukuthi lo muntu wesifazane usentshontshele imap yaleli hlathi usezoyazi indlela. uBrett wathi kuRicky ngeke sifike kude leso sifebe ngeinyawo. wathi lapho abafana sebehambile uJane waphuma emgqomeni kadoti esegcwele udoti. uCooper wayekude wambona uJane ephuma emgqomeni kadoti. uCooper waya kuJane eyoxolisa ethi uzama ukumsiza. uJane wacasuka wamgwaza ngeglasi wambulala. uJane washaya ovalo seyisola ngalento ayenzile wathi uthi uzama ukusiza umfana. uCooper wavele washonela ey'ngalweni zikaJane. sahamba isikhathi kwaze kwahla kwasebusuku kodwa abafana babesamfuna uJane ehlathini. uBrett wezwa intombazane uPaige ehayiza ehlathini wagijima wayobona wafica ukuthi uHarry benoPaige bethuswa ukubona umzimba kaCooper usegwaze yoshona. uHarry wagxeka uBrett emtshela ukuthi uCooper ushone ngenxa yakhe ethi uHarry futhi sengikhathele lento mina sengiyekhaya. uBrett watshela uHarry ukuthi akayindawo wahamba wothatha ifoni kuPaige wadlalela uHarry ividiyo yakhe emkhombisa egwaza uSteve. wacasuka uHarry wavele wafona ngefoni yakhe. uBrett wacasulwa uHarry wahamba umheda ngekhanda wamwisela phansi wamxhufuza ngesibhakela empindaphinda. waqhubeka uBrett esekhahlela uHarry wayeselele phansi emkhahlele ekhanda waze washona uHarry. intombazane uPaige wathi mayibona lokho wasaba kakhulu wasuka wabaleka naye. uJane wahamba isikhathi eside waze wawufika emgwaqweni wawa phambi kwenye imoto. waphuma esethukile udriver wemoto uRhys igama lakhe. uJane wancenga uRhys ecela usizo emtshela ukuthi kuney'ngane zabafana bezila ehlathini ihamba nentombazane seyibulala iboyfriend yakhe. uRhys wamfaka emotweni uJane yengcole njalo kodwa kunokuthi baye ngasedolobheni ufuna baqale la ehlathini ngoba ufuna umfowabo uRicky. uJane wethuswa ukuzwa ukuthi uRhys uwumfowabo womunye wababulala iboyfriend yakhe. uJane wamncenga uRhys ukuthi akaphindele emuva kodwa uRhys wanqaba. wahamba ngemoto waze wopaka phambi kwelinye igate. ngesikhathi ehle emotweni waphuma wayohlangana nomfowabo uRicky lwamfunayo noMark. nokwathi lapho abafana besakhuluma uJane waya kwi-driver's seat wasusa imoto yabaleka. wathi esabaleka kanjalo ngemoto uJane wahlangana nentombazane uPaige. wadriver wahamba isikhathi eside uJane waze wagcina efikile kulelo dolobha kanti uzoshayisana nenye imoto. uJane wayesenkingeni waphuma kuleyo moto engcolile njalo ephumela kwi-backyard yomunye umuzi kwakubonakala ngathi kwenziwa iphathi. wamemeza kakhulu uJane ecela usizo kanti uzoshayeka phansi aquleke. abantu ababesaphathini basuka lapho sebeyomsiza. waphaphama uJane selalise phezu komunye umbhede kunomuntu wesifazane wayemthoba amanxeba. lo muntu wesifazane wakungenelwa i-phone call ngesikhathi eseyiphendula kanti uJane uzothi uyaqalaza la endlini wabona iy'thombe zikaBrett. wethuka esebona ukuthi ukubo kaBrett watshela lo mama ukuthi ucela mfonele i-ambulance kodwa kwafika uJohn ubaba kaBrett watshela uJane ukuthi akavala umlomo. uJane wacela bemphelezele etoilet wathi engena ngaphakathi wayikhiyela. nokwathi lapho esethi uyobheka indawo yokuphuma wathola ukuthi amawindi asebathroom mancane akuphumeki futhi awugqinza wavuleki. ngaphandle kwezwakala abantu sebememeza bescream sebezwile ukuthi kwenzakaleni ehlathini bebona ukuthi nalo muntu wesifazane ufike ngemoto kaRhys. uJane naye wayengasena choice ngoba wavele wahloma nge-razor knife. uJohn wagaqaza umnyango ememeza uJane ukuthi akavule. uJohn wawukhahlela wavuleka umnyango wangena uMakaPaige esethi uhlasela uJane. kwafika amadoda amabili abahlukanisa nokuyila kuvela khona ukuthi laba bantu abahlangene la abazali balezi ingane ezihluphayo. uBrett wafika naye khona lapho etshela abazali bakhe ngoJane ukuthi uyena obulala abangani bakhe. uJane wathi uchazela labo bazali ngey'ngane zabo ey'bulala iboyfriend yakhe babengamkholwa. uJane ngokuzama indlela yokuphuma wavela wathi ugwaza uJohn kanti uzombamba mklingi. kwaqhamuka enye indoda yakhuza uJohn ukuthi angayenzi leyo nto ngoba ingamqhatha nokuboshwa uma kungafika amaphoyisa. uJohn wabuza le ndoda ukuthi amaphoyisa azokwazi
ngani. Ethi futhi kule ndawo bewumphakathi bayavikelana. uJohn watshela umfana wakhe uBrett ukuthi akahambe, wathi uyanqaba uBrett wamshaya ngempama uJohn. uJohn namanye amadoda ayadonsa uJane amfaka ebathroom for ukuyomqedela. Waphuma lapho uBrett wahamba nayo ekamereni lakhe ezama ukuzeba umsindo wokukhala kaJane. uBrett wakhipha ifoni kaPaige wadelete wonke amavidiyo bebewarekhode ehlathini, wayibuka esibukweni egqoke izibuko zikaSteve. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Stories on the beat.